Dakwendlala nencika ngizima ukubamba i-KFC yini ikhadi liya decline i-ATM i-empty Fuck off athi simphendule. Yeah, F easy. ATM taking one for the gang, saying I pull up Bella man. When you said what you said, was it clear? But I'm here when I'm jab, I'm jail, moi bear. When ubutizo banjan, when ubutizo banjan, I'm jail. Taking one for the gang, saying I pull up Bella man. When you said what you said, was it clear? But I'm here when I'm jab, I'm jail, moi bear. When ubutizo banjan, when ubutizo banjan, I'm jail. Yeah. Yabona manje ke webafu yayibhedisa kodwa since umageza sesonqande ye checking kade uthando sikubonisa kodwa manje ke sisikhathi sokugrind ukuthi yize une shine skills sokurapper sakho zange waspolish njengoba usesicongweni ubheka phansi isemkhathini enhlaka ngithini but let me just continue for repeat fuck your beef ATM uyazi sichawu KFC okay evali ngicela ukubuza ubani umfakile kwisini ngeke ushaya kusizi sonke siyaza ka exist gezi izandla kwaPilato kuJudas akafika and uthanda ucontrol indawo jealous wile nsizwe nobusisi yas mix wile type engazwisisi so ayikho nango MT enhlaka reason yokugadla kwami deep okwama minus emgodini uyimamba uyitype ne respect umi ne need into esithola kuyiplate enamasimba since in I even wonder ukuthi wayapi lo big Zulu wayenathi kuma session new behavior shiyinqwaba ama question ngak accept senze ingoma igama lakho li amount to nothing ungihlangabeze para for ukuspan usashizile kuthe lapho sopopile wangivezela amadrukhalo adlule eduze kwami ngathi ngiyiphara sikwigig eTLT ekubeni utata wayekudriver nize kimi RIP siyahamba insizwa sisele nale shit esiqongeni sakho ayiwanda ukuthi sikhona isikhala saRashid umdala ukunika into yokuthweka is no wonder unobubeat from ukudriver sakudowngrader wena sihlama Pompeyville ivideo yakho kwiBrentwood ngathi advert yamakhimbi uma kwimic ulimi lakho livele drift favorable engineer ngimzwela usizo uyagowisha shoma ishaya uqonde bar fika bushaya zabe manzi ama ear drama yaqaqamba mawumemeza ushaya udaka phezu kwebeat mabakunika ama high five abolwawo wena lwathu ubona kahle ukuthi uwo onomhlaba you the shit and uTankeni uring ivara uyena umjito yile mpathe ethanda ubustyle ethanda ukunakwe CP vibe akasomisi ubambeke kunoqhaka kusena kucasha okwevika now you caught up in a mix bubu ingane ngabe uhlezi uhethekile ngoba usigaxa noma vawu utshacharaha ubheka itype you never think if uyifena ngongrimandi nini day yakhe yokuzalwa ngizokhumbuza insize yami izomphathela iande pink waqala emncane usezumile ubhebhenene akabhimbi kuhlule konke asisazi inkinga yini awugeze kuyiratha nasempahleni edurayo dakombuso sewuketula okweplane elikhuphukayo I am nesting ngeKO livuka phansi kwidusty rust phanda ontanga bakho kulomkhakha lezi zi too much yekela igarage li empty idress kulelo khanda lakhe li empty yile kumele ulenze isifiko plus ugqoka njengoshaka kodwa vele wena ushaka alufakwa ngisho intaba yase Dubai inodaba thiwa kukho ngisho iqanda for the gang sengiyaphula phela manje when you said what you said was it clear but I'm here when I'm jab awungitshela moi bear when ubuthizo banjani when ubuthizo banjani awungitshela taking one for the gang sengiyaphula phela manje when you said what you said was it clear but I'm here when I'm jab awungitshela moi bear when ubuthizo banjani when ubuthizo banjani awungitshela